Lokhu eqhubeke njalo ama-celebration ahlelwe umfo kaManqele uMthandeni SK ukucelebrate ukuthatha kwakhe unyaka Okhosini FM. Unohlelo alenzile SK lokuthi namhlanje nge-25 inhlelo izoba kanjani uma behamba ngebhasi elivuleke phezulu lapha bezobe bevashele kulezi ndawo enjengo-workshop bazoqala kuyo bedlule beye kwaMashu lapha bazofike bethu ukucelebrate nabantu. Uma besuka lapha belibangise eMlazi, uma besuka eMlazi bese beyabuya beze kuphi e-workshop ngo-4 ntambama lapho kuzobe sekuzojatshulwa ke kube kuhle kakhulu. Siyakhumbula ukuthi lensizwa kaManqele le ngoma awine ngayo Okhosini FM ithola amavoti angaphezu kuka 976,000, close to 1 million. Bese ngenela okwesithathu ukuthi ahlonse unyaka. Wazama ngo-2020 ngengoma ethi Amageja, waphinde wazama ngo-2023 to 24 ngengoma ethi Paris. Wagcina ngalunganga kuyala lesibili Okhosini, waphinda kulokhu ngengoma yakhe ethi Igushi ehamba noma hu. Kwalunga-ke wangena ushaya unyaka, kwaduma inkundla, kwaduma ihlombe, bajabula bonke abathandi abalandela umculo wakhe nabathanda yena nabantu nje abayithandela ingoma. So impidlango-ke nohlelo-ke lokuthi bazocelebrate kanjani yiyo-ke le ekuyiposta njengoba ibhaliwe ngohlelo lwakhe umfo kaManqele. Kanti nge-4 zikaJanuwari kulo nyaka kuvele kwakuneMthandeni experience, Mthandeni experience yayikhona le eMdletsheni lapho okunabantu bezocula khona bezothokoza celebrate yena futhi ingoma yakhe umfo kaManqele. So kusaqhuba khona-ke kulokho ayekwenzile ukuhlanganisa abantu, ukujabulisa abantu ngendlela abajabulisa ngayo. Abantu bahambe-ke boba ingxenye yalo mbidlango. Into enjengalezi uma bezenza bacule abantu basondele bengahambi le kude, besondele bebaxhase ngoba lento isuke ingabo. Njengoba abantu bevota nje benza yonke into bemaketha amaqhawe bekhuluma ngawo usuku ngosuku ku-YouTube, bekhuluma ngawo ko-TikTok, bekhuluma ngawo ko-Facebook. Uma sekuyinto kanjena kumele nibe khona nisondele nizobaxhasa kulokhu okusuke sebezonikhombisa khona ukuthi bukani umsebenzi wenu eniwenzile nisibeke kuphi singabaculi. Abantu kabayeke bayoxhasa lensizwa kaManqele. Engathi umcimbi uhamba kahle-ke nayo-ke impidlango-ke eyenziwayo kuhambe kahle, abantu bephephe konke kube kuhle. Siyabonga.